Mhlawumbe ngeke ngasho ngathi namhlanje sobuyela engosini yethu la sithi khona sicikoza ngosiba nje basazi ukuthi imicimbi eminingi ivaliwe uhulumeni uthe lockdown ayikho imicimbi kwenzeki lutho sesithi ke namhlanje ake siyibuyise le ngosi yethu ke sikhulume nje ngezinto ezithinta abantu kakhulukazi ezithinta imishado ngoba siyazi ukuthi umshado awulona ijele kodwa bese kathi khona indaba ethanda kuba inkinga lapha ke ngomshado mesikhuluma ngendaba ethinta ke inyongo kuthiwa kunomuntu la ofike washada nomuntu wakhe wathi umthela ngenyongo kanti vele ubese kashada lo muntu kodwa engamtshelanga kanti sekathelwa ngenyongo kwasekuba nesimo sokugula ngoba nenkinga lapha nalapha umbuzo usuthi kanti ka inyongo iyini siyayiqonda inyongo iyini siyayihlonipha ngendlela efanele siyihlonipha ngayo inyongo uDr Mnguni weDr Mnguni TV ukhona ke la namhlanje emsakazweni Ukhozi FM dokotela ukhulu kwethoba sikubelele sikwamukela ngiyakubingelela macingwane nabalaleli bonke emakhaya ngiyababingelela kakhulu kuyintokozo ukuphinde futhi sibe ndawonye. Happy New Year Dr Mnguni. Siyabonga ukuthi sibe na. Khona mhlambe na indaba enkulu kanti inyongo yini nje obuza ukuthi kunesigameke siyasenzeka. Ngiyazi khona bathi asiyiqali lento yenzeka njalo. Kanti inyongo yini dokotela? Inyongo iyidlozi. Uma sikhuluma ngenyongo sikhuluma ngedlozi. Endulo njengoba sisaqhubeka nayo inyongo kwawukuthi uma ikhaya kuma izinkomo uma kuzozalwa umntwana wentombazana ekhaya kuthiwa kungene izinkomo noma ngabe kuthiwa bazele babili bamawele kuthiwa kungene izinkomo phakathi kwekhaya uma umuntu ezogana kuukuthi akamtholi umntwana wentombazana kuye kuthiwa inkomo azikakabuyi uma ezela umfana inkomo ziyabuya kanjani na uma kukhulunywa nedlozi ngesintu sakuqala kuyiwa esibayeni ila kufike kukhulunywe khona nethongo esibayeni uma ibandla kade kuhlatshiwe la ekhaya kwenza umsebenzi kufanele kube khona olunye uhla noma enye inhlobo yenyama ezodlelwa esibayeni okuchaza ukuthi idlozi ehlala esibayeni inyongo ingena kanje ngalesikhathi lesi umuntu ezogana la ekhaya bese kuthathwa inkomo ibulawa kukhishwa inyongo athelwe ngayo usuke efakwa abantu bala ekhaya ukuthi abantu bala ekhaya bekwazi ukuthi ke bamamukele ufaka abantu bala ekhaya ngoba abantu bala ekhaya bayidlozi kakhulukazi abangasekho yebo bayidlozi usethelwa ngenyongo uchaza ukuthi ke usengawala ekhaya akuseyena owakuloya muzi noma engathola ingane ela ekhaya angeke asayibiza ngesibongo salomuntu ayithole kuye kodwa izoqhubeka ibingela ekhaya ngoba wathelwa ngenyongo ongwala ekhaya inyongo iyona eyenza ukuthi isibongo somuntu sishintshe uma ushada ungatheliwe ngenyongo ufana nomuntu ongaphelelisiwe ngoba usungangenile ngokusemthethweni kulomndeni ungena kulomndeni ngokuthi uthelwe ngenyongo. So inyongo ifana no home affairs siyakuregister sikunika certificate sithi ngena kuleli khaya manje ngisho ungazalalanga la ekhaya kodwa uzongena uzoregister ngosemthethweni waziwa amadlozi njengengane la ekhaya kwesikhuluma ngomakoti efika ekhaya umakoti efika la ekhaya kufanele ukuthi aphuce ekhanda kodwa uqala athelwe ngenyongo la ekhaya bese yaphuca okuchaza ukuthi ke akaseyena nakanjani wakuloya muzi noma engenza iphutha noma engenza icala kudinga ukuthi ahambe la ekhaya uzokwakhelwa ngaphandle akabuyeli ekhaya kubo ngoba sewathelwa ngenyongo. Lesibe ngisho ukuthi mina ufika umakoti wazogana kanti ubese kagana wathelwa ngenyongo kulowa muzi kanti uthe masethelwa ngalo waseba umuntu ogula kusho ukuthini futhi bexabana abantu abadala kulwa abangasekho abakuloya mndeni nalaba abasha ukuthi hayo wethu lo mntwana anikwazi nini ukumthatha nimenzo wena bayalwa kodwa manje bona balwa ngokomoya lento besilimaza inyama ingakho nengane imikade iyocela umsebenzi noma iyobonga ekhaya ifike ihlatyelwe imbuzi bese kuthathwa leyo mbuzi akade ebonga ngayo ikhishwa inyongo yayo bese thintwa amalunga omzimba ngenyongo ngoba kusuke kufakwa idlozi ukuthi alubone umsebenzi awucelayo alubone umsebenzi awubongayo inyongo yangempela hayi le edayisayo le nyongo edayisayo iyona ke le engenasi isisekelo
lesikhuluma ngayo lebikwayo kufana noma kuthiwa inkomo izothenga izokwenza umsebenzi kufuneka ilale la ekhaya ibikwe ukuthi nayi inkomo esokwenza ngayo futhi ayibikwa mahala kubulawa imbuzi kuthiwa le mbuzi le eyokundlalela umsebenzi wale nkomo ezobulawa ukuze abantu abadala banamathele kuyo bese ibulawa inkomo ethi ifika ibigwaze ezomsebenzi kusuke kuphambene angazi isikhathi ke sesiya ngasemaphetheleni kodwa mhlawumbe leti sithi umuntu osekashada wathelwa ngenyongo be divorce yakwazi kuyisusa inyongo isuka kanjani ngoba nangu uthe uyashada kanti uma sethelwa ngale nyongo la kulomuzi eshada kona kubuka sengathi le ayakaphele kumbe akasuki le la shada khona eqaleni kahle uma uwathelwa ngenyongo awuphinde ushade uma uwathelwa nje ngenyongo ushada kanye awuphinde ushade ila macungwana okuvukelela igama lokuthi yingeno ngoba uma ukuwaphuma kulomuntu noma naba nenkinga nalomuntu awubusashada uyangenwa umuntu ozokondla kuphela hayi ukuthi uphinde ushade awushade kabili uma kwathelwa ngenyongo ayiwashwa inyongo umuntu oshadile wathelwa ngenyongo akabe saphinde eshade kabili. All right Dr. Mnguni asibambe la ngenxa isikhathi mfethu ngoba sekufika manje indaba yengane ezobika emtsamo ibikwe ngenyongo kanti ibikwe emtsamo wrong mhlawumbe umama uthi yala ekhaya kanti ingane akuyona la ekhaya ukuthi lo nyongo ihamba yenze njani mase kufanele ingane sinike isibongo sawo sangampela kodwa ezinye indaba esobe sikhulume khona la ehlelweni ingosi sicinezela usawoti Mnguni bakudinga bakuthola kanjani inamba ethi 066 576 0220 066 5760220 baphinde baye lapha ku Dr Mnguni TV ku YouTube bazoyithola ezinye izinto. YouTube nenyongo yangena ku YouTube liko lomcimbi inkosi sicindezela usawoti kodwa besicinezela inyongo namhlanje ihloko besikhuluma ngaso Beekay.